Ngabuzamathongo sanibona umkhulu lo. Nina abantu abadala ninangani efuna nize ngalanga kumina noma sebezile bayazi. Khona la manzi lami kanje ngeke ngiwuveze umfula wasekhaya umsamo lo. Ngixolisa ukuthi ngisho ukuthi umsamo abantu abadala konteka izithole la. La khona iy'ngane efuneke zifakwe la. La manzi lawa awafiki esifubeni yangizwa. Asisebenzi ngamanzi afike esifubeni. Kokhona la manzi afuneka athinte iy'ngane ezinabalozi lawo yangizwa. Uhambe wehle kanje uyabona ukuthi yaphela amanzi ukuthi yehla kanjani yabo amhlophe anamagwebu angithi khona afuneka abathinte lapho. La manzi siwasemsentweni ey'ningi kodwa ngeke ngiveze ukuthi la manzi uhamba uhambe wasemthini akuphi ngoba ngibalekela osomathuba abantu abagangayo la ko-YouTube ngoba baganga la. Ngehle kancane ngize la. Uyabona ukuthi la manzi asehamba kanjani manje, uyabona ukuthi asehamba kanjani, awahambi njengasekuqaleni. Uyabona lapho ukuthi ahamba kanjani, awahambi njengasekuqaleni. Ngiqhubeke ngize ngala, uyabona ukuthi la manzi ame kanjani, uyabona ngithi ngiyabona ngane zethonga la uyawadinga la manzi lawa, ngikhombise nala amanye. Nginabalozi phela mina, nginabalozi bese udinga la manzi lawa ukuba akusiwo umfula-ke lo kodwa kunelinye igama elisebenzayo ekuthiwa elibizwa ngala manzi, ngiyalibiza ngane zethonga. Namanye amanzi edingwa yinina ngani efune nize kumina. La manzi lawa amile-ke manje, okay, la manzi amile angumthombo yangizwa. Amile la manzi phela ngihamba ney'nyoni mina zabalozi, ngihamba ney'ndlovu ezikhulu. Ngifuna ukukhombisa kodwa hhayi ngoba umkhulu esho ukuthi umsamo wasekhaya ngiyangizwa ndlozi zami. Kodwa ngiyanikhombisa nifune nize ngala ukuthi cha nginey'ngane nifune zize kumina ngizolungisela iy'nto zazo. Uyabona abalozi, uyabona indawo yabalozi kuhle ngiyabona izinto ejulile. Mkhulu sazama ukukhombisa la ngoba khona iy'ngane zami la engizidingayo efune zize kumina. Ungaya nakwenye indawo kodwa kulungile. Yiyo yonke amanzi niwadingayo lawo yabo. Nala phakathi ubheke la phakathi ukuthi khonani la. Khona izinto ozidingayo la uma wengane enesimo sabalozi ney'thunywa ngokunjalo. Yangizwa wonke amanzi owadingayo lawo, uyabona. Ngiyawadinga la manzi ngane zami, ngiyawadinga kakhulu. Abanye ngiyabalungisela, abanye sebefikile, abanye abakafiki kodwa sisalindile. Ngiyabizwa ngane zethonga. Abanye benu ufune nithole isimo samanje, khona amatshe efune niwathole la, okay. Ngisazokhipha ezinye iy'mfihlo zasekhaya phela kodwa ngizokhipha okunye angikhiphe, ngizokhipha okumbalwa okunye angikhiphi. Ngoba ngibalekela phela niyazi ukuganga kwala emhlabeni. Khona amatshe eniwadingayo ngane zami, nina ney'ngane zami kakhulu nina. Khona iy'mpande enizidingayo, ezinye zila zithwala la. Ngiyangizwa ngane zethonga. Umkhulu kade ejuluka umazi wakajuluka yini wena emfuleni ngoba emfuleni akujuluka komkhulu uyajuluka. Anazi phela nina. Kulungile ngane zethonga ngisazokhuluma nani yezwa ngoba nginithinta ngesimo samanzi njengoba nginivezela la. Ngiyangizwa ngane zethonga. Amanzi ahlukene kakhulu emfuleni, umuntu angakufaki noma ikuphi, amanzi ahlukene. Kufuneka umelaphi awazi bamvezele iy'mfihlo zamanzi wonke ngokulingana kawo. Amanzi nalawo kuney'mpande ezilawo, iy'mpande lezi, okay. Khona iy'mpande ezilayo esebenzisa abantu abadala ukuthi inkinga yenu aniyazi ukuthi yini impande, anazi ukuthi yini impande. Khona iy'mpande la ey'julile enzima. Ngiyangizwa ukuhlamula nje isidali sokuhlamula nje iy'thombo anikwazi konke lokho. Niyadinga ukuthi uye kumuntu onolwazi kodwa hhayi ulwazi oluzobhidliza izinto, ulwazi oluzokwakha ngoba lukhona phela ulwazi olubhidliza izinto. Ngiba kakhulu ngane zethonga isikhathi senu sokubukela la, ngizophinde ngibuye kumina. Ngiyangizwa ngane zethonga. Ngiyathokoza kakhulu, ngicela ni-subscribe ngane zethonga.